Oh, amen. You are seated on the throne. You rule and you reign. You rule and you reign. Egameni lika Jesu. Lord, you rule and you reign. Kuwe asikho isithunzi sokuphenduka. Awuyena umuntu okubuqamba amanga. Wena olilonda izwi lakhe. Wena olilonda izwi lakhe. Esandleni sakhe sinamandla. Sithobisela inhliziyo zethu kuwe. Thulisa imisindo. Thulisa ukuxokozela. Thulisa isiyaluyalo. Oh, wena odala inhliziyo yomuntu uyayazi. Thulisa ibuyaluyalo, thulisa imisindo. Siyazithoba esandleni sakho somusa. Siyazithoba esandleni sakho esinamandla. Siyazithoba kuwe, siyazithoba kuwe. Siyazithoba kuwe. Esakhe isandla siyakhona. Esakhe isandla sinamandla. Esakhe isandla sinomusa. Esakhe isandla Jehova. Siza kuwe ngoba yikho indawo esingabalekela kuwe. Ezakhe izethembiso ziqinisile. Ezakhe izethembiso zimiyo njalo. Izinkanyezi ziyawa nezintaba ziyanyakaziswa, kodwa that which you have promised remains. Nkulunkulu ongcwele, Nkulunkulu ongcwele, Nkulunkulu ongcwele kakhulu, Nkulunkulu ongcwele kakhulu. Singayaphi uma sisuka kuwe, ngobonke amazwi okuphila kuwe. Nkulunkulu wethu, wena wanqoba ukufa, wanqoba amandla esono, wanqoba ithuna. Sibonga umsebenzi waseCalvary. Sibonga izipho zomusa ezeza neCalvary. Today we can call upon your name and you respond. Today we can pray and miracles begin to happen. Namhlanje sikwazi ukubona amandla akhe vele ezulwini to intervene kuluntu ngenxa yeCalvary. Siyabonga. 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 Qinisa amadola axegayo. Lapha inhliziyo ehlephukile. Vula amehlo kwabazimpumputhe. Khuluma izwi lokuphila alinkenteze ezindlebeni zethu zakamoya. Sikuzwe. O shapalade. Remeka masipale kapaledas.
ngcwele, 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 ngcwele. Kushamathabaya Reshamando Kosia. Uphakeme kakhulu Baba. Wena ongasideli nongasilahli. Uma ngakithi kukho konke. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Korebase leperados. Koshama atosa. Wena uyingcwele. Wena akekho onje ngawe. Thank you, Jesus. Othembekile Shalom. Thank you, Holy Spirit. Impilo yami osha yonke ifakasa na. Thank you, Jesus. Wena uyingcwele kura sepela hadosha. Have your way, Lord Jesus. Wena uyingcwele aya. Wena uyingcwele akekho njengawe othembekile. Thank you, Jesus. Impilo yami kore masile reshamale kote aba ifagaza au moyo ngcwele. Thank you, Jesus. Wena uyingcwele aya uyingcwele. Take all the glory, Jesus. Wena uyingcwele uyingcwele. Wena uyingcwele akekho onjengawe othembekile othembekile njalo impilo yami yonke ifakaza. Awu ake sisho one more time, siyibandla lonke. Wena uyingcwele
wena uyingcwele. Oh, wena uyingcwele. Akekho njengawe, othembekile njalo, njalo impilo yami. Oh, oh, ifakaza ifakaza ngawe, ifakaza ifakaza ngawe, ngawe. Awu Nkosi yami ake sisho bancane, ifakaza ngawe. Oh Shamahadosai. Thank you, Jesus. Yebifagaza, fagaza ngawe. Yebifagaza ngawe. Yebagekho onjengawe, othembekile njalo, thembekile njalo, impilo yami yami yonke ifaka. Let us celebrate Jesus. Bazalwane, sibonga uThixo usisiza usibekaphi. Hallelujah. So siyabonga uThixo osenzela umusa njalo. To gather nje in this place, it is by grace bazalwane. Kungumusa ukuhlangana nje kule ndawo siqoqane kanje sizozwa ukukhuluma kwakhe, kungumusa. So ke mawenzeliwe ke umusa, you must take advantage of that grace. Ngokuthi uthi go all in and partake as much as you can. In other words, cosha as much as ungacosha. Hallelujah. Because ithuba leli elingandele bani kahlehle uzokubona lokho as time goes on ukuthi kahle kahle kuthuba lomusa. So kule insuku ke we are on the subject bazalwane, ngasho ngathi inama ukhathethwa songicisha nceyo, ngasho ngathi inama subtopic amaningi. Ngiyacela sibeke on the screen indaba yokuthi ama uncertainties, hallelujah, and changing times, keeping focus, hallelujah. So kule insuku nje silwa lento ethi keeping focus in the world of uncertainty
and changing times. Masiqala ke lengxoxo ngasho ngathi umhlaba esiphila kuwo awuceli permission kuwe to change. Hey, haya. Awuceli permission kuwe. Izinto they just change. But kubo lobo bumnyama, we ought to keep focus. We ought to understand ukuthi we need to perform ekugcineni kosuku, and we need to produce results. Nikhona bazalwane? Yeah, that is why iBhayibheli lithi impi ayinikiwe abanamandla. Hey Nkosi yami, nomncintiswano we-race awunikiwe abejubane. Bese lithi kodwa wonke umuntu unikwe equal chance. Isho ukuthini lento yokuthi we are given equal chance? It simply means for every situation, as long uphila, especially mawusumntwana kaNkulunkulu, as long uphila, asikho isimo ondlula kuso uNkulunkulu engazange akuthi equip. You may not be aware ukuthi you are equipped for the situation, but iqiniso lithi you are. Ngamafuphi, asikho isimo uNkulunkulu akuvumelayo ukuthi ungene kuso without a proper preparation. Mawumntwana kaNkulunkulu ukuthi enye yezinto ezabantwana bakaNkulunkulu okusamele sidile ngayo thina bazalwane, not that we are struggling and stranded and what not. Impe enkulu ebandleni likaNkulunkulu i-ignorance. Asikho isikhali isitha somphefumulo wethu esisithembe njenge-ignorance, ukunganaki. Ingakho Paul mayekhuluma uthi asisibo esingawazi amaqhinga akhe. In other words, Paul was simply saying we have dealt with ignorance on our side. So ayikho counter attack engenziwa isitha without us being aware, because we have dealt with the issue of ignorance. So ignorance bazalwane, it's the cancer of the spirit. Ngihlale ngisho leyo ukunganaki kumdlavuza wakamoya leyanto. If there was time, I would pick up few characters eBhayibhelini abathi besendaweni yama possibilities, but ignorance yathatha indawo, ba end up abengayifulfillanga idestiny yabo. Because umsebenzi we-ignorance is to disturb you so that you don't fulfill destiny. Nikhona bazalwa? Uyazi ukuthi the day you go home, and this is not our home, sizihambela. The day you go home, you will understand ukuthi ukuza kwakho la emhlabeni, it was all about fulfilling destiny, nothing else. I always teach this ukuthi even ama challenges obhekana now, they are so carefully aligned with your destiny. Iziqhwaga obhekana nazo empilweni, they are aligned with what you have to fulfill in life. Izwakala bazalwane. So tina, what do? We become ignorant. Ubona ngani umzane mayise ignorant? Emotions take place. Khona thekule insuku umfundisi awahlasela manje, angiwahlaseli akhanda uThixo. But mele sifundise ukuthi musukufaka ama emotions la kudingeka khona umoya ongcwele. Yeah. That is why singabazalwane we are dysfunctional kuma areas amaningi empilweni, because ignorance take place. Now when ignorance take place, what is the sign yokuthi sekune ignorance? Emotions lead even with decision making. Hallelujah. So for you to keep focus kuma uncertainty and changing times, it is so important that you deal with ignorance.
And the ignorance, two. There are two keys in dealing with ignorance. Number one, be a student of the word of God. Not to know it, but for it to reside kuwe. So that whichever move you want to take, uyazi ukuthi kune influence yeswe. That is the first key in dealing with ignorance. Number two, they must be a great residence. Akusho ukuthi a great residence. Now we are talking about the Holy Spirit, umhlalo omkhulu. He's a great residence kuwe. Khumbula ke, umoya ongcwele cannot function empilweni yakho apart from the word of God. Yini into emlimithayo? uJesu uthe uma eza umoya ongcwele kini angeke eze in his own accord. In other words, ngeke eze neagenda yakhe, but he has come to reveal me as your Lord. So if the great residents come, and when you are empty of God's word, though he's there, but he will remain. Ngoba unjengomuntu ophethe isibhamu, but you can't use it. Hallelujah. So to keep focus, we must deal with ignorance. And in tape there are two keys. One, stand Bazalo. Be a student. Be a student. Not of preachings and whatnot. Preachings are good and teachings are good. Though amanyeke they are corrupt. Yabo? But ukuzube safe beyond ukulalela intshumayelo from different men of God, kubalulekile become a student when uqobo. And umoya ongcwele uzokusiza as a great resident kuwe. Hallelujah. So mawuphethele izinto ezilabo ukhe ababili, ignorance becomes an issue of the past. Ngeke ulokhu uba tossed and turned by every wind that blows. Hallelujah. So we are keeping focus. Last week saxoxa indaba ye full assurance, full assurance of faith. Yeah. Ukukholwa okuqinisekisile. Sathi ezinye zezinto that will keep you in times of uncertainty and changing times. Hallelujah. So today sizofaka another pillar that keeps you steady in changing times and uncertainties. Enye yezinto ke ngicela sixoxe ngayo for a very short time. It is what we call the prevailing faith. The prevailing faith. The prevailing faith. It's what we call the prevailing faith. Prevailing through faith. Hallelujah. Yeah. Prevailing through faith. Le subject ke ye faith ke ikhulunywa kakhulu kodwa futhi ayinakiwe kakhulu. Even monga yak internet, there are many teachings about faith. But few believers remain in faith. Few believers exercise faith. So ke ekhathini ezingahlelelwe neziguquguqukayo, enye into esisizayo ukunqoba noma ukuphula ukundlela ngokukholwa, prevailing through faith. Hallelujah basalwane. Ngicela ungipha uHebrew chapter 10. Verse number 38. That will be our basic scripture. We welcome even bazalwane, our first time visitors. Abaqala ukuba nathi nje, I know sebenimukele, but nami ngicela ukunimukela. Siyajabula ukuba nawe. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akuphakamise. May you receive what you came for. In the name of Jesus. I open the doors of this house. I open the storerooms of the house.
that which you believe God for, may you receive it before we depart. In the name of Jesus. You are most welcome. Ake sibukeni bazalwane, kepha olungileyo wami, Nkosi yami, uyakuphila ngokukholwa. Kepha uma ehlehla nyovane, umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Ngilifunde kahle bazalwane, ake siliphinde. Kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Kepha uma ehlehla nyovane, umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Hallelujah. Verse 39. Kepha thina, Nkosi yami, asisibo abokuhlehlela ekubhujisweni, kodwa singabokukholwa. Madoda, sinjani bazalwane thina? Yisho ukuthi ngowokukholwa. Yisho ukuthi I'm a man of faith. Yes, lento yokuthi ngingowokukholwa ichaza ukuthi makuthiwa ukube besiku Bible study, ichaza ukuthi you are a man of the spirit, because faith is a spirit life. When you are a man of faith, it means ungumuntu ophila kumoya, ngoba faith into yakamoya, it's a culture, it's a lifestyle in the spirit. So when you are a man of faith, it simply means you are a man of the spirit. Hallelujah. Awuphinde futhi ngingowokukholwa. Awusho ngoJoji, I'm a man of faith. Yes, that is who you are. Ngishize uma iqala sezikunyakazisa, ingane kababa wakhe ifuna ukuvela, nengane kamama yakhe ifuna ukuvela. Sekumele uyikhuphule wena uthi no, I won't stoop that low. I'm a man of faith. I walk by the counsel of heaven. Niyezwa bazalwane? I'm a man of faith. Inyama ifuna ukuthi icasuka and curse some people and block some people, bese uyayikhuphula uthi no, I won't stoop that low. I'm a man of faith. I'm a man of faith. Yes, imali ngekho uza ukuthi uxakekile, usufuna ukwenza izinto za sinful nature, zikhuphule wena. Uyikhumbuze wena, no, I'm born of God. Ngizelwe ngembewu engabuniyo. Ngingumuntu wezethembiso zikaThixo. Uzikhuphula. So ke kodwa ke singabokukholwa thina. Kuze kube ngokusindiswa kwani bazalwane? La ekhaya ikhaya lesifundiso, ngicabanga ukuthi abaye bangilalele sebeyazi ichaza ukuthini le yanto. Lento mayithi kuze kube ukusindiswa komphefumulo, chaza ukuthi until Jesus comes back. Because ukusindiswa komphefumulo kuzohamba until Jesus comes. As long uJesu angabuyile, umphefumulo wethu enziwa njani? Iyasindiswa. Nikhona bazalwane? Asikhumbule phela ngithi athi insindiso has 3 phases. We are saved by grace, through faith. Bese liyasho iBhayibheli ukuthi it's not because of the works. Akusiyi imisebenzi kodwa kuwumusa. Bese ke kuzongena uphase number 2 wensindiso, ilo lapha ku Romans chapter 12. Ningalilingisi lelizwe. Kuqulwana isimo ngokwenziwa ntshinqo. Ngithi uyabona? Sekhunywa ngani manje? Ukusindiswa komphefumulo. So uma usuwumzalwane usahamba itherapy yensindiso. Ba njengamanje uphase 2 ukuthi khishwe inkani. Kukhishwa ulimo lingasokiwe. Phela uma umzalwane ohambeni lokho lokholwa uyikala ngalezo zinto. Isinjani inhlonipho umuntu mayengidelela? Nami ngiyehla ngilingane naye noma I become a bigger person in the room. Mawubonke ngisahluleka sekumele wazi ukuthi kusho ukuthi ukusindiswa kusenze njani? Kusadingeka. Lento siyakutshela yekela nokubuka abanye abantu.
qala manje wenze njani? Uyazi ukuthi i-attitude yomunye umuntu iyisibuko towards you. Mele umuntu mayikuthatha